Owesifazane afunanga ukusala ngaphandle ngodaba oluthinta umculi kaMaskandi owundaba mlonyeni kulezi nsuku uLuve Dubazane. Kulezi nsuku iningi labantu likhuluma ngoLuve Dubazane nemeya kazwelonke mayelana noshuni lo abawushayayo njengamanje lo owenza ingoma zikaMaskandi zibe mnandi. Lo shuni lo kuthiwa kungenzeka ushintshe igame ngendlela abantu ababona ngayo uwenza imanga ey'ngomeni ey'ningi zikaMaskandi. Ngizibuza umbuzo owodwa nje ukuthi benifuna uLuve athi yini? Athi uyathanda ngoshuni wakhe njengobani owakathanda ngoshuni wakhe? Yebo, oshuni bayakopishwa kodwa kekho owakwathanda ngoshuni wakhe. uLuve akavelanga wathatha imic kwame stage wazothi angithandi mina ngoshuni wami. No, ubuziwe waphendula umbuzo, waba honest wathi cha akumphathi kahle. So benifuna nenathini? Aqamba amanga athi uyakumphatha kahle. No, wena mangavula i-tuck shop bese umakhelwane wakhe evula i-tuck shop edayisa izinto ey'fana nezakho aqeda abize iprice elesi kungeyakho, kungakujabulisa lokho? Do you happy ngalokho na?